Mesifika laphayana ubaba wabantu athi hey umuthi lo engizokunika wona akufani nakwezinye indawo kuthiwa ngapha siyezwa endaweni okuthiwa wena ke lo uzolala nami. Ngithi hayibo kanjani baba ngoba ngishadile. Athi ubaba wabantu lo muthi lo kufanele ungene ngokuthi kulalwe. Nilale naye hayi nokuthi nomnyeni wakho. Nina bekashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda ehla nasezantsi ifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele sithemba ukuthi abantu bayaphila bakahle yonke into ihamba kahle. Siphinde sinamukele ohlelweni lethu olubizwa ukuthi izimpande ezama-Afrika. Igama lami King Sichaka. Ngwalapha kaluqa insizwa ke zeze Sichaka seyishaya impunyelo mfoka amancane kancane ayidedele intombi ambe esokeni ophambatha imhlana amakhona malana nomunye indawo avakho ifilanga. Kanza kodwa ngiyathoba ngiyabingelela ngithemba ukuthi nisaqhubeka niya like na subscribe nekunye nathi nje kulomndeni okhulu usuku nosuku ngaphandle kwenu niyazi naselutho uthando lunye ngani zakuthi asambeni sibone ukuthi uNkulunkulu sibekaphi for i-future. Kodwa kasikho ngalokho namhlanje sila sizodinga idindaba zabantu siyazama ukuthi siqhele kuzona kodwa lo ifike njalo siqhele zifike sithi no mina siqhubeke senze lo hlelo izimpande zama-Afrika sinikeze abantu lokho abafuna ukwazi sixwayisa abantu sinikeze abantu nje ukuthi la sebedlule khona laba abanye kwenzakalani mhlawumbe nawe khona ongakufunda lesi siqephu sethu sanamhlanje. Asingena odabeni siza ukuthi isabelo sethu sosuku sithini osukwini la namhlanje. Sabona nkosazana. Yebo sawona. Ninjani wena? Sikhonza siyaphila nje masingaphili. Okay. Mhlawumbe ngenxa ukuthi ababukeli bethu bayebakhala ngendaba zamagama yonke lento. Sasingakuthola nje ukuthi siza ukuthi uvela kuphi nendawo? Ngivela eMalangeni, moya le ngasemzinto. Okay, ila ukhulele khona la. Yebo, ngikhulele khona ngafunda nasezikoleni nje zakhona esihle. Okay, take about ukufunda nokuhlala sitshele ngendawo yaseMalangeni ukuthi bo intombazana enjani endaweni nje bekukhuleka kanjani isimo ekhaya bese right bese ngekho right bekwenzakala. Ngikhula nje isimo besi right ekhaya. Yeah. Ngikhule nje ngiya ezikoleni nginobazali abaphelele ekhaya. Ku right nje ayikho into ebeyinkinga ngoba kunanama taxi futhi ekhaya. Yebo. Bencaphuna kusa. Yebo. Ngabe seke ngathola umendo na 5 years ngisemshadweni wami manje ubhuti wangicela ubhuti oqhamuka le endaweni ezithiwa isedududu. Okay, yeah. Mongale imzinto kuyazazi lezo indawo zakhelene. Ubhuti lo owakagwala. Okay. Angiceleke uMr Gwala bakithi yebo kwakumnandi. And uMr Gwala sitholane naye esikolweni. Okay. Ehlala ka aunt wakhe wabona intombi ke eMalangeni. Zinhle madoda. Yeah. Hayi, Mr Gwala vele wayibuka wabona lo umfazi. Yeah, hayi ukuthi ngiyovusa umuzi wakubo. Manje ke ngophela ngokwenjwayelo vele awufiki uvela ube wedwa yiso zikhona izimba. Zikufuna ukugudluza ithatha umaqondana wakho. Wona womisa kanjani wavela wanenhlanhla nje wanyelwa inyoni esandleni wawuwe wedwa nje. Hey, noma bekunzima ngoba unanezingane. Ah. Ngifike enezingane amawele. Okay. Khona intombazane yasendaweni futhi ngakubo ngoba wafike ufunda ugrade 11. Yeah. Esihle. Okay. Mina ngimqoma nje unamawele. Yabona ke ukuya ke uyintokazi uye wazi ukuthi kunamawele and amawele lawa ondliwa abazali bakhe. Okay. Uye nawe ngoba uyitshela ukuthi hayi indaba yini izophelela esikolweni kanti hey awubuzange landingeni ngoba uMessi sigcineni. Hey. Bakithi. So wahlala ke wafika ekhaya uyasho nokuthi kulomuzi ufike amawele kaMkhonyana wakho ndliwa abazali bakhe. Yebo. Ocaka ukusobathi amandla yena wayengenawo kahle. Hayi wefunda phela isikole. Wayisafunda sosikhathi. Unamawele nje usafunda. Yebo. Okay, kwagcina kuphelele phi ke wacela kwaqhubeka kodwa? Wangicela nje qeda umatric. Ngoba phela ke qale ke ngekhathi ke lezi ke noma ukuthi phela into endala kakhulu kodwa abazali mengabe umfana wabo kuyena yedwa bavele bafuna umuntu ozobalekelele bafuna ukuthi bazosizwa phela lento bezidependela kumakoti hayi ke wangisiza ngiyabonga wangisiza nje ukuthi
wasizakala njalo wasizwa abazali bakhe ukuthi bazongicela-ke bamlekelela-ke nabafowabo-ke laba bakumndeni wakhe yes umndeni nje wonke waleleya ngoba umndeni walapha ngakubona ukuthi uhlangene yes ngabona ukuthi uhlangene nje hayi kwakuhle futhi umshado wethu nje waba muhle wahamba e-university sesivele seshadile yes waze wathola-ke umsebenzi-ke kodwa-ke ngase ngihambe kakhulu kodwa waze wafika emsebenzini-ke wawuthola umsebenzi lapho-ke nje hayi yini kwakwenzakala nanto emsebenzini hayi abona into engingayisho nje ekuyiyona engilethe la angithi masethola umsebenzi uvela uba nebhadi nje uretrenchwa yedwa awu retrenchwa yedwa angiyazi into enje lapho unembeza udlamini uyacabanga imina ngimfake kuyona yonke lento phela angazi ukuthi ngizothini wavela phela umsebenzi wabuya mengibuya abo nje kumanje angimazi angazi nokuthi ngithini imake makuphela umsebenzi wagcina sewumuntu ongamazi ongasiyena lo mjwayelo yebo phela ngoba phela into ekhona manje angithi uyazama mhlawumbe ahamba ayofesa uthola umsebenzi mayofesa akawutholi kwesinye isikhathi kuqashwa abanye yena asale angathatheki kwesinye isikhathi athathwe manje uvele ashone ishilanga manje nje kumanjena nje into nje engaphumi ngisho endlini manje ohleze ehlele endlini menginemicimbi emndeni nakayi yini stress uyasaba nje usaba ukuthi manje uyazinyeza so now wena emva kwayonke lento ke eyenzakala komyeni wakho sekuyacaca ukuthi asenawo amandla ekhaya impilo ayisaqhubeki yini ngampela ke sikwenza wena ufike la usudliwa yini indaba yami phela ilana ke yabo nje kahle nje ukube kuya ngokwami ngabe ngithe ngifika nje ngithola usizo ngendlela engikhathazeke ngayo into ekhona ukuthi umyeni wami kulesimo akusona nje ngadudana nomama abanye nje kwi-age yami ngiyabuka abaphila kahle nathi besiphila ngcono sasebenze right ngingafani nje hayi sikhulume-ke nalabo mama mesikhuluma bangiyaleli bebengiyalela khona ngala la ngiphuma ngakhona yes bazothini bazothi kaqoloqolo kunenyanga okay inyanga ayenza sure ukuthi nje iyakuthwalisa uthwale ube rich awu futhi mebethi basho isimo semali hayi ngiyabona ukuthi nami afford le mali le abayisho yebo ngalendlela yokuthi ongabona enye ngayimemeza kusisi wami ukuthi ngahlanganisa yimi lo ngiye kuyona inyanga mengiya kuyona ngangihamba nokhazini wami nayena ke lo sisi ongiyaleli ngifike laphayana hayi impela hayi umuzi muhle ngoba phela ufike uqala ukubuka ukuthi nalo muntu ethi ngabe ku-right kunezinto right hayi ngingene la mengingena ngeke ukholwe sikhulume-ke nalo baba nje yonke into ihambe kahle hayi nemali ngiyikhiphe last year early nje kubani February 22 ngengikhohlwa mesifika laphayana ubaba wabantu athi hey umuthi lo engizokunika wona akufani nakwezinye indawo ukuthiwa ngoba siyezwa endaweni ukuthiwa wena-ke lo uzolala nami ngithi hayibo kanjani baba ngoba ngishadile athi ubaba wabantu lo muthi lo kufanele ungene ngokuthi kulalwe nilale naye hayi nokuthi nomnyeni wakho ngoba ngiyamtshela ukuthi ukhona umnyeni wami nokuthi awuphuza umnyeni wami bese ngihambe mina ngiyolala silaleke bese nayo lento lengasebenza yabo ngishadile hayi ucaca ukuthi hayi ke impela ke lo baba
uthi kufanele ngilale naye. Ngesimo sokuthi-ke ngangizwile shem enconywa. Nesimo sasekhaya ngishiye ekhaya. Ngiyasibonga ukuthi asisihle. Ngeke nje kuze kwazi ukuthi ngize mina ngingalento ngiyiyeke lento engifuna ukuyenza. Abese-ke shuthi awuphuze lo muntu. Uphuza inkinga angiwuboni. Uphuzwa inyanga. Angiwuboni kodwa nje shuthi uphuza nje ngendlela engazi njani ngoba phela ziningi izinto ayibekile la. Nami ngale ndlela yokuthi nami futhi khona ngiphuzisa wona uqobo. Siyaphuza nje sobabili. Kodwa lo muthi angiwuboni ukuthi mhlawumbe ukwakhiwe phambi kwami noma kulunge sithathwe lokuthatha. Bese ibhodlela nje. Okay. Hayi-ke siphuze-ke la ngizwile phela kuthiwa hayi impela hayi. Manje nje uba rich manje. Okay. Suphuze lo muthi silale. Same day. Yebo. Hawu. Wawungacabanga amahlona yekumina sengibuyela kwami. Sengibuyela kwami kwangazi ukuthi ubaba uyangibona ukuthi ngiphumaphi. Kodwa ngifike nokuthi mina kuthiwe nje salala naye nje 3 days 4 days umehluko uyawubona. Uyawubona. Yebo. Hayi. Kusho laba abakulethile. Yebo. Okusho ukuthi nabo babuya kwisigameko esifanayo. Kodwa manje mengithi ngiyabheka nabasikakenzeki isho ukuthi basemlindweni. Hayi akekho kulaba nje engizwa ngabo akekho engisambona kuhamba kahle. Yes. Hayi-ke silale nalenyanga ziphelele izinsuku ezishiwo ukuthi hayi bo uba rich. And ngiyapaquzana naye ukuthi ngikwenzalani. Ngiyapaquza ngizame ngihlanganise phela ukuze ngibe rich. Kodwa hayi kunaloko nje kuba mnyama kakhulu, kuba mnyama kakhulu. Yo. Ongilethela ngiyabona ukuthi hayi umendo wami utshekile uya ngokuya manje uya ngokuya ushona phansi. Kanjani na? Uyacabanga njengoba silala nalo muntu nje nalenyanga akusavumi ngihlala ekhaya and kwamnyeni wami nje ngivele ngimbone eshaya udaka manje. Jo. Hayi ngivele ngimbone ngicoba ibhadi engicoba nje into engayazi. Uyaperforma inyanga le. Ngiyakutshela. Hayi inzima yona lento. Yo. Ngifike lapha yana-ke mengifika kuyona lenyanga ndini. Ngosuku lesingake manje mhlawumbe sekuyinyanga eziwu5 silala enyangeni mhlawumbe silala kangaphi ka8 kanje enyangeni. Somkhwenyana wakho ngazi. Lutho akayena and mase mengilale naye namhlanje. Yeah. Hayi umnyeni wami nje engazi ukuthi asingangalala naye. Uvele nje angicike nje ngimnyanye ngisho ukumbheka engathi ngavele ngihlalele nje ngingamboni angicike nje ibhadi kuze kube ngcono ngakusasa futhi naye nje uyabona indlela mhlawumbe ngikhathele noma ngibe nolaka nje abe nesicefana nje. Lento kodwa mase seyidlulile ubuye unembeza uthi hayibo la ngihamba khona kahle kahle ethini into and kwifamily yami ukhazini kuphela oyazi lento. Kwifamily yami nje usisibama ekhaya akekho oyaziyo lento. So angithi siqala ukulala nayo nini ngoFebruary. Sure. Njengoba silala naye ngoFebruary ngeke ukholwe. Kuthe ngo-October ngithi mengiyocheck eclinic ngikhulelwe. Njengoba ngikhulelwe nje inkinga angaze ngizathi. Umyeni wami anginayo ingane yakhe. Hlobo unamawele amawengane wasendaweni and uma wengane bayahlukana. Sekuzovela ivezandlebe. Hey mfethu jazi lento mina bhuti wami. Hey Mana awungitshele mina ekuchazela yena ngayo yonke lento. Wathi izosebenza emva kwesikhathi esingakanani? Abo lento wethe njengangisho ukuthi wathe 3 days hayi nesikhathi 3 days. Kulo 3 days siyalala zonke izinsuku. And lo muntu uyangiphendula ngisho umyeni wami akayenzi lento ayenzayo. Hayibo. Akayenzi nje nhlobo. And ngazathi ngiphendula hayi ukuthi nami ngiya-enjoya nami uyabuza ubumnandi. Cha ngilo ngiyabuza mntama uyabuza ubumnandi inkinga nje ukuthi manje ushaya amahlo. Endaweni errong ngizwe endaweni errong. Hayi la kufanele ngabe ngizwa khona ngizwe endaweni errong kwaphela urong iku-wrong lokho engikwenzayo. Imake wena umqondo ungathi uyahamba uphinde ubuye kulento ngoba uthi mase uhleli wedwa usicabanga ubone ngathi wrong kodwa ama science awuboni wrong. Yey
nokuthi abone ngisanda ukuyenza lento vele nganginesasasa lokuthi abone bazongibona ngihamba ngey'moto ey'biza ngishintsha isimo la ekhaya ngishintsha umuzi ngoba umama ezala basipha umxhaso wabo. Yes, saphumela kuwona umxhaso nomyeni wami. Ngishintshe-ke mina-ke yabo nje kucaca ukuthi khona umakoti. Caca ukuthi khona umakoti la usuke emalangeni. Awu kanti shem, we mama. Awubuzange la Ngikhulelwe-ke, mengikhulelwa mina majabule ngale ndlela yokuthi utshela ukuthi ingane yakhe. Yes. Bajabule nala emzini wami kujatshulwe nje impela kwenziwe lezi zinto ezenziwayo. Hayi kuze kube ingane iyabelethwa. Hayibo, hayi kuze ngikhuluma ngengane endala manje. Khuluma ngengane yamanje njengoba nje. Unamanje usayithwele phela uthi wena into yango-October. Obviously ayikho ingane ezalwa ngo-3 months. Mina yabo nje kahle uphitha ngiyatshela ukuthi lento ibuyi lento. Le ngane ke manje la inkinga ikhona. Ave kukhulu. Ingane phela ngiye eclinic. Ayikhule esini. Ivele inyamalala. Menyamalala ingane ime mase ngekhaya. Sibe sikhulu isisu kube umuntu onyakazayo. Mengabe ngiye esibhedlela akubonakala lutho. Ngiye kuma X-ray akubonakala lutho. Mengiya kubantu abahlolayo bathi inyoka. Angisazi nje ukuthi ngenze njani. Abo njengoba ngisho nje ukuthi ngidideke ngiphelile. Fanele ngiveze phela manje ukuthi ngiyephi la ekhaya. Njengoba ngiveze ukuthi ngiyephi angazi noma isizathu angazi lutho nje ngididekile ngisangena. Yabo nje manje ngisho ngifisa ngisho ukufa indlela okuyikona endlela emshadweni noma engasamnandi ngayo. Kwake fana futhi noma ngathi ngicabanga ukugoduka ekhaya imuva lama alikho right. Ngoba phela boma usushadile akufethula wena mabuye emendweni. Thula wena wabuye emendweni wena abo nje. Manje nje ngizela nje ngempela ngoba uthe umunye mengiyalela wathi niyakwazi ukumsiza umuntu. Yes. Manje shuthi yonke nje lento yenzeka through ukuthi wena wahlulwa ukubekezela enkingeni enayo yokungahlaliseki kahle ekhaya. Wakhetha ukuyothwala manje uyithola sewukhulelwa ingane yomuntu ongesena umyeni wakho. But umyeni wakho ujabule ngengane engesiyona yakhe. Ukududana nje wangiletha lana mina nje ukuthi ngizoba right empilweni vele ngihlukana nale nyanga kanti inyanga ngilala njalo ikhe la mali. Njalo nje inyanga nje. Sunomuzwa even ukuyikhumbula. Njengoba ngitshela nje ukuthi umyeni wami mina ngimbona umuntu ongekho manje. Umuntu engimthanda kakhulu senginothando lwakhe. Senginothando nje lwakhe. Nami nje engangibizanga ngivele ngigeze ezambe. Ngiziyele kuyena. Bathinda babanye omzala njengoba uthi kwakhuluma nomzala wake wayibona yena into kanje noma iqale ngawe. Umzala phela ngithi wetshelwe yimina ukuthi akangikhabe siyela. Yena akahlangene nayo. Akahlangene naleyo nto akazi lutho nokuthi kwenzala nami futhi akunzima umxoxela umphumela ngoba abomzala ungikhapha njengomuntu vele oyapi oya endaweni ethe usizo kodwa naye ngiyacabanga ukuthi uyasaba ukumbuza ukuthi iphi imiphumela phela. Yes. Because uyazi ukuthi kwenzakalani. Yebo uyazi nje ngisho ukuthi yena yedwa waziyo mengifa. Nguye yedwa wazi istory. Sure. Angazi babukela iBacklight TV emakhaya nalo uzodaba likaSiselixoxa esilandisa sivezela yonke into ukuthi kwenzakalani enyangeni yamgila ngokuthi yonke into azemfaka yona ewumuthi kufanele ingene ngesingezansi futhi bazokwenza ucansi ukuze kwazi ukungena njengamanje ke unenkinga ukuthi usithwele mayithwele lesisu siyanyamalala siyavela akazi kwenzakalani and umyeni wakhe wazi ukuthi uyithola ujabule kanti akazi ukuthi ingane akusiyona yakhe ngenxa nje yokuthi wayefuna ukuthwala wagcina kwenzeka yonke le jazz sikhuluma ngayo la into ezengayo ke la uzobuza into ezimbili ukuthi engenza njani amtshela umyeni wakhe iqiniso okanye ahlale phansi akhulume nenyanga ayichazele ngakho konke lokho kwenzakala asazi mhlawumbe wona umbono wakho uzoba namandla ekuthenini azi ukuthi ikuphi la azogcine enze khona isinqumo esiyophosa simgcinele nomendo wakhe obuyakhala ukuthi ubone ngathi umendo wakhe uyaphephuka njengamanje sesiyivalela lakho lokugcina kumuntu obuka lapha ekhaya osafisa ukwenza into efana neyakho uthini ke? Mina nje ngingakusho ukuthi ungalaleli abantu
bavume ukuthi bakwenzise izinto. Cabanga nawe ngaphambi kokuba wenze into. Ngoba uma ngabe uzolalela abantu ngeke uzogcina usukhala wedwa bona babe right. Abo nje indlela ekwenzeke ngayo angazi nami ingenze ngaba umntwana ngaba nengqondo umntwana omncane ngoba yini yabo uma ngabe ethi umuntu uzoshintsha isimo sakho awukwazi ukushintsha indlela odalwe ngayo. Uma udalela ukuthi vele uzoba kule level le ukuyona usuke kuyona ngeke uze kushintshwe umunye umuntu. Ngakholelwa mina ekuthenini into engabe ishintshwa uNkulunkulu ishintshwa ubani ishintshwa imithi. Namhlanje angilale ebusuku isisu sikhukhumele sibe njani mase kufanele ngiyothola usizo angisalitholi ekukhombisa ukuthi ngacabanga kancane babo-ke ningalinge ngiyaninxusa ningalinge nikholwe ilabantu laba bathi bazoshintsha iy'mpilo zenu. Mabukele Black Live TV emakhaya nizuleke udaba la ohlelo lethu libizwa ukuthi izibande ezama-Afrika. Igama lami King Sichaka ngwalapha kaloqo kwamanje ngicela nisale kahle siphinde sibonane ngokulandelayo. Sebo.